Is it getting better? Or do you feel the same? Ngihambile mshanami. Uzongitha umsebenzi. Ya umsebenzi mfana. Hayi ngazi ngizwe. Yazi thini into? Yeah. Job la. Ayibona isibhamu. Ya. Ya mfana yazi into ithini la? Abazoqhamuka la. Ufuna bangcolisa ikhaya into abayigqokayo ile. Baba benkonzo. Abambe inkonzo. Hey yo, intombi. La baya. Asikhaya. Afase funani angeke bese angeke bese mnike awufesi kodwa fesi kanjalo nje ya kukhela kulungene dubule balu dubule balu wesamalungu yena sibambe inkunzi bakuphi lo malume wakho baba namhlanje baba bahamba dubule balu lo malume wakho baba inkunzi Ayena lo nayo. Is it getting better?